Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Batsumtimandi, umabuyu, bambolunyu, uhlase, upodla amanzi, abafokazane bepodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomcholo phakathi. The Cream de la Cream upuriweza show. Utell it to phakathi. Hey yo, Mzansi, like it and say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king, mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Dlamini. Shendele Bobo. Si Popo. Si. But please, Baba, please, Baba. But please, Baba, please, Baba. Take us straight to Kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana Kings, batsumtimandi, umabuyu, bambolunyu, uhlase, upodla amanzi, abafokazane bepodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomcholo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ayi kuyabande khole. Bathi kuseGoli lapho esihlala khona wena uzofa. Mawuzela ngobu. Akekho ngomunye lapho esihlala khona. Abantu bayahlonishwa. Ake Prazo kambanje bafethu. Hi hi. Yaphela siswami. Ningadino man. Yazi sambe silahlekile lana. Besibheka la epracticeela khona ingwenya gospel choir le Emily Johannesburg. Angazi noma mhlawumbe anizwanga nabantu bathi go lo nothi. Anizwanga nje abantu Futhi hayi lutho asizwanga bhuti wami ngifuna igqoka. ne ende sambe sibheka nabantu abangagqisha lapha kwingwenya international choir ukuthi kube yibaba yomeli South Africa ngoba kudingeka abantu abazocula inkosi sikelela angazi noma mhlawumbe ngithola abantu aba-right umholo wakhona njengoba kuzohanjwa kuyiwa eCape Town ngathi umuntu eyedwa yoba u-16,000 so yebo I'm interested. into nami Yeah, I think when it's Saturday, ne? yeah manje indaba ila ubanika my brother Igama uzobe nathi. uzube nathi nongwadla kuphika Ekhaya kule Eastern Cape Manfred. Emanfre molweni mabhaqeni ndithi molweni umamazeni banika Ubuhle. ubuhle Yes. kuphi ekhaya Limpopo. which side of Limpopo Polokwane. Polokwane the beautiful province of Limpopo hello Polokwane ke re dumelang angazi ivoice unayo Yokucula? Yeah. Or just voice yan? yokucula mhlambe like mawukuthi mhlambe singathi Nkosi sikeleli I think ngiyangcono. yakhe ngone Yeah. we can try Let's try. ungayingenela ingwenya Yeah. ngicela ukuzwe mntana Nkosi sikeleli Africa. angikuzwa futhi Maluphakanyiso Pondolo hayo izwa imithandazo Cape Town Cape Town Nkosi Cape Town labo isiko thina lusapho lwayo. Abe ngikuzwisa futhi omdala icishe ivoice inyana. ngwenya choral choir lephethe South Africa yonkana sister wena nobhuti niyathandana Yeah, nike niqule together endlini sometimes yeah. sometimes Yeah, sometimes niyokucula njengobuva namanje sikuhlanganisela nje into yeah into encane into kusho khona ukuthi yeah quick one yeah, some Yeah. couple of isikhathanyana nje. couple of minutes ngiyabonga bafethu so bhuti wami ungathini oyithandayo ku sister mfethu Yeah, for mina bhuta mayishiyazi ngaqala nje ngokuthi yazi mangembona nginaye nje mangithi nje ngokuba naye Yeah. ngivele ngizwe ngiphelele ngiziva ngiphelele
phela le relationship iblesswe ya-anointwa nangomculo. Yeah. Cabanga mfethu uthando olunanomculo phakathi lumnandi kanjani. Wena sister ungathini oyithandayo ubafo uC Zubenathi. uZuzubenathi? Imbongi yosini. Uyimbongi futhi bhuti. Ha. He's down to earth and Yes. straightforward and very romantic. Ah. Yo. And the vele Lawo angwaswele endlini. sister, can I tell you something? Ama-artist vele amachama. Ngivumele ngimcelele ukuba ama-artist Yeah. angamachama. Yayizwa leyo line lo. Ngimbongi. Ngimbongi. Yeah, but so sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my brother? 10 out of 10. Ah, Ngiyamthemba. if 100 which means 100. Yeah. 99. 100, yeah. Ngiyamthemba umuntu wami. Mampela, Kakhulu. wena usithemba kangakanani in a scale of 100? Nami ngiyasithemba. 100. 100. Definitely mina 100. Ne? Yeah. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kabhuti? Uye kuphela. Nguwe bethu. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kuyena mhlambe yakuyenzeka wanganaka wayilungisa and then Nothing. Ayikho into ekhe disturb relationship yethu or ngixolise. Nothing. uma ungafind out ukuthi my brother yacheat ungenza ntoni? Hey, I don't know. I'll freak out. Yeah, Maybe. maybe. Uzabachitelana. No, sengiyasho angithi it's just a question. Yeah, if it's just a question, angiboni futhi uyacheat. Yeah. Mina ngisho ukuthi uyazi la. Akacheat umuntu wami. I'm always 100% when it comes when. Yes. So we together Forever. forever. Whatever. Okay, my brother. In a scale of 100 wena usithemba kangakanani? Mina ngiyazithemba futhi bhuti mangithi 10 out of 10 kahle nje 100% ngiyazithemba. Sure. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Akekho ngiphethena kuphela. Uyena umthemba kangakanani in a scale of 100? Kahle ngimthemba ngalendlela engizithemba. Themba ngayo. Yeah. Findo boba. Yeah. That's why ngithi mina naye forever. Ikhona into ufuna ukuyixolisela ku my sister? Hayi ngeke ngikhuluma amanga. Ebona kwamanje hayi yonke into isasehamba kahle. Angicabanga ukuthi kukhona engakuxolisela. Why athi manje? Ngoba mangithi okwamanje angazi kusasa sizovuka Kwenjani? Yeah. Yabo. So Yeah. so ngithi okwamanje ngisase right akukho lutho nje. Ungenza njani uma ungafind out ukuthi my sister yakuchithela? Hey. Yeah, yabona njengoba ngingaphuzi, mangiyibeke nje ngithi njengoba ngingaphuzi, mhlambe ngalelo langa ngaqala ngiphuze. Ungenza njani uma ukuthi namhlanje usuku lakho lokuqala ukuthi uphuze? Ingaba nzima. Hayi yonke into inesikalo. Ingaba nzima ngalendlela yokuthi mangithi inzima cishe akusinto engiyibhekile manje, noma ngiyibhekile yona after isikhathi. Hayi manje. Hayi manje. Ucela umuntu wakhe yakhe umxelele uba uyamthanda. Aw, my sugar and spice. Sugar orange. Hayi, yazi yayinhle into yeyingane. Ngongo isho shendere bobo sipupu. Hayi mfethu, ngiyabonga bafethu, ngiyabonga sister, my brother, and ngifisela konke mfethu okuhle mfethu okukhanyayo bafethu yabo. So siswami kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena siswami unika umuntu wakhe phone for 60 seconds ukuthi angene on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi acheck ukuthi wena ufletha nabo bani. Same applies to you siswami. Wena ngithi awunankinga ngoba ufihlile ukuthi wena uthandana nomuntu wakho kuphela. No problem. No problem. Yeah. Hayi, Love sure. it. Wena my brother. Hayi nami anginankinga. Aw, umoya right kanje ngiyaqala ukuhlangana nabantu ngicela ungena la nje siswami hayibo. Nazi nani umoya right awubuyikhipha bafifoni yakho awubungikhiphela nawe siswami. Dango. Yindaba bafu right? Angishaphi. Usho? Ngishaphi. Shasha. So uthi nje awublokothi.
Cha futhi angikulokothi. Nawe sisawublokothi. Sometimes mina ngiyaphuza akanankinga. Oh, hayi welcome ukakablokothi. Udla upowder nje. Sorry. Sorry. Hayi upowder. Thandi. Hayi upowder njalo. Udla phuza Ngidla. ozidlihlahla. Ngidlihlahla. Okay. Abenzu pishu powder mbetsa phela. Okay. Awuthi isikole mfuni ka my sister. Isikole ngekaba. Name, it's fine. Ha. Ake check. Hayibo. Yazi ngithanda ngendlela ozithemcela usivulela. Hayibo. Umuntu othanda izinto ezisweet ne. Uhleli no ice cream abangaka wawukuphi owuwa umshutha la. Yeah. Ngcono. Usho ukuthi wawumshutha. Ngiyakubuza uthe ya. Hayi. Ubani lo ekushuta la? Hayibo uthe Sana sam. Let's lesombe lesu uno ice cream. Uthe uyena wayekushuta useyaphika futhi manje. benginabangani bami lapho. Awukhumbule isikhathi seDurban? Benginabangani lapho. Awusazi Oh, okay hayi. Phela sengiyakhumbula ukuthi ngashutelwa uye wangisenela ngiyaremember. Asikisi mntwana manje yazi. waza memory yakhe yashesha ukukhohlwa. Eish. Na WhatsApp. Mase ngithi uzotypa la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye izinje imgodo la ungitshela ngoba leyo mgodo izokufuza umuntu wakhe angazi noma uyangizwa yini. Yeah, ngiyakuzwa. All right guys, we're on WhatsApp right now about WhatsApp. The trend is typa lapho uthi I love you. Sister, wena umuhle kangaka mfethu usho ukuthi abakugijimisa amagrotman la ngaphandle. Abakhona mara angiba entertain. Ngoba hello bayayisho but phela lapho. Oh wena ugcina kwi hello. Yes, hi. Ngidlule ngithi hi. Yeah, I don't disrespect umuntu wami. Yeah. Hayi. Ubani lo I love you? Ubani loyo? Check up. Check. Mina ngibona kubhalwe Chivas la. Awusubuhle. Awucheck lapho. Ngoba mfathi. I think ubuhle. Pho Chivas umthatha bhuti. Hayi Chivas. Ungahlehli uzowa. Uba uChivas. Babe ubani uChivas? Chivas. Maybe ama customer baby. Angithi uyazi ukuthi bayeza lapha endlini bazocheck impahla. Manje uChivas wayipho abhala ukuthi I love you. Angazi. Usho kanjani ukuthi I love you? I love you. Yena uyazi le number amazini lo bhuti Chivas. Yini uChivas? Customer leli. Pho wayilithi I love you kwena. Maybe I love the clothes. Angazi ukuthi ufuna ukuthi I love you. Kubhala ukuthini lapha? I love you. Wena ubhala ukuthini la izansi? Ngathi thank you. As a customer. Kanjani ukuthi I love you? Angithi bazothenga impahla zabantwana baby. Yeah, maybe I love aloku bengasho athi I love the clothes. Yebo. Yeah, be Ngiyasithanda, specific yebo. manje. Na even ngola uspecific uthi I love you. And what when I thank you. What when I thank you. For the love of the clothes. Ugile wabonga No. before. Uthi ubonga uthandele kubhalwe futhi impahla I love you ethi Akashonga ukuthi impahla ithe. and le conversation umunyuka ngayo ayihlanganisi impahla la. Akukhulunywa ngeimpahla la. Ukhuluma ngani? Kukhulunywa ngani you tell us. I Ngoba into love zami. you for the clothes. Mina ngathi thank you. I'm thinking it's about the clothes. Mina bengazi ukuthi uyangithanda. Ubucinga. Bengazi ukuthi vele uyangithanda. Nisuke nifonele lelandla. The clothes. Lana ubuwaye bekufonela. Usho ukuthi so meter mzo deliver impahla. Ugcine nini ukudeliver impahla? Ezakhe uchive maybe 2 weeks ago. Icondom nayisebenzisa ama deliver impahla. Angimthinti. Ngiyamvela ngimupha impahla ahambe. Uyacabanga ukuthi mina ngazi mawemsela impahla yena uChivas. Uyawashela uChiva uyayithenga noma uyawashelwa. Phela mhlawumbe sengiyazi. Yena umuntu wami uthengisa impahla manje lokhu ukuthenga impahla kaChivas mina ngikwazi. Ngathi useyithenga kakhulu. Bakuzowazi wonke ama customer baby. Kodwa I love you. uthi I love you. Awaye ngathi I love clothes. Athi I love They you. can understand Awukwazi. I love you buyaphi. Awungene awutype lapho uthi sex sibone ukuthi ubra Chivas uzovela yini. Ngeke. Lapho nothing. Why usho uyadelete? Delete. Delete next man.
Cha akaveli. Yeah. delete uthi money sibone ukuthi ubrush Shivers yavela Aleyo uzoyithola. Uzoyithola imali. Yebo uyavela. ngaliphi kubalwephi ukuthi ukhokhela impahla lapho khokha Ende yaza ngibona ukuthi angibona nokuthi uthenga impahla zamalini. 2.5. Ngabe imali zingaka ilandelana nje lapho wena uShivers sekuphi imali nje just Kodwa ngiyiboni mos mina la leyo 2.5. yeah 2.5. Bag- Banga babe. Ithi ngikubonisa babe. mbonisi Yabona? iphi First payment. iphi 1000. Second payment. hayi Ithi ngikubonisa ima babe. Hey, sister. 1.5. Yabona? 1.5. eh sister asizona inyoni wo 500 1000 Eh. Ma uthatha impahla eziningi. kuphi ukuthi impahla la Why impahla zingaveli ukuthi le 500 eyempahla eziso le Angithi 1.5 sesikhulumile and then ngavela ngamcharge ngathi pay 2.5 why divide yena uthi uzongibhadala kanjani no lezi ezinye imali ezinye imali. ihlangene phela 2.5 sesiyibonile uthi ufuna ama tracksuit so ngiyobheka ama tracksuit kwenye indawo uthi ufuna ama tracksuit so lezi ezinye imali yama tracksuit baby so ngitshela ukuthi asimfonele uShivers asimfoneleni okay baby ima ufuna ukufonela kanjani umfona kuphi umfona kanjani ukuthini ukuthi ufuna ukwazi ukuthi ufonela kwenzakalani. ukuthini Ngifuna ukwazi ukuthi nihlanganiswa yini ngalokhu naye. and then ma saying okay asize senze so mangabe iqiniso ukuthi mina ngithengisa impahla ku Chivias Yeah. and then wena ke awutholi lutho mina ngiyenze njani Seqeda endlini. okay asifone okay ayikho kodwa into ezoqedelwa endlini konke kophelela la awu ngeke mfeni khulume nami mase khona izinto emele niyiqede senigisa yoqeda endlini Manje ukuthi ngicishe ngiavoida ukuthi maybe bamba la indaba ungamfoneli phela manje ima kancane usemsebenzini uzomdisturb hayibo kanjani kanjani ukuthi ungamfoneli emsebenzini? Wazi angithi kanjani ngiyamazi ukuthi ukuthi besikhuluma nini ufona ngabo past 4 sister wena noChivers yithini usemsebenzini Wena bheki wo ungamfoneli mina ngathi sengiqala ukusola ke manje babe. umfonele Ngifuna later baby why mina mfonele late usemsebenzini manje imina ngifuna ukumfonela oh ufuna umfonela uthi ukumbuza ukuthi wena uba mina yeah ngicustomer lakhe ubani mina ngubuhle ngifuna ukubuza ukuthi ubuhle ubani hayi mekeleni let's number 072 ungamfoneli 072 551 khuluma iqiniso ke ngesimfonele 55 ungayimemeza okay baby think ima kancane think impeleni ke yeah uyangishela maka mina ngivuma ungitshelile mina. ngiyasaba phela Njengoba uNonkempe beke wakutshela yena wangixelela then why uChivers makakutshela ungangixeleli. and sekuyisikhathi esingakanani Khona ekushela isikhathi esingaka. njengoba sekwazi nanokupha imali lokho ekushela ngikubuzile ukuthi beniyisebenzisa yini condom wangiziba econdom uyangishela angikakamqomi Hayi, sister, hayi, angamqomi and vele Lokho mina ngiyakholwa kanjani njengoba ngiqala uqala Baby, wena ukungitshela ungithemba? manje. Awuthembi mina. Ngiyakuthemba just manje yabona wenza ukuthi ngingakuthembi ngoba last ungitshelile ukuthi kunale Sesimoya wena guy. bros yeah Ungitshelile wathi nginalo guy. yekela lo bhudulo usicabanga ngenzeni mina yekela lo bhudulo ngenze why ungiphushe sister baby mina do you think I'd lie to you ngithe uyangishela it was something useless yabo uqale wathi akakushela icustomer umamsela ama track suit bengazi ukuthi phela nizofuna ukufona ngisho nifonelani Angithi baby yekela ngifuna ukufona ufonela abanye abantu ba disturb nabo ingafoni wena dila nami ngithi mina uyimuntu wakho ayithi ngithanda yeah ngiyakuthanda futhi ngiyakuthemba. manje wena ukhe ngathola i-reason ukuthi ngikudisrespect nawu umuntu osingelelayo ungazi ufuna ukufonela abanye Why abantu for mina? what? What are you calling this guy? why mina sister ungifaka Why are you ngenzeni? calling? Are you calling what? no phela icall it's to make sure angithi ukuthi sister wena uyajola wena noShivers Ngishola ini? and kudala uShivers ekudla Baby wena ukhe wazi ifoni ikhala ngayiphendula. kudala edliwa uShivers ukhona Ngikhe ngawubona ama condoms mina kimi. I can never do that to you. yes So wena, awunawo why are futhi you doing niwasebenzisi ama condom wena For noShivers ini? ngoba akakazi awabona ama condom shuthi Don't listen. abawasebenzisi Uyabona lo muntu yena lo? noShivers nimbuzile Yabona? ngibuzile Lo futhi bhuti lo uqeda ukufika manje so manje wena bhuti wami mina asabi. uyogcina ubamba ijazi ngelinye ilanga hayi asikaqedi sister Ngithatha ini? yeah Baby, how check can you yakho listen to this guy.
Yeah. And awuthi yami sazoqhubeka utshole noma assistant njengoba umbona ukuthi yena ngathi yena no Chivas. Soqhubeka vele. Ho. So stoppa yini? Soqhubeka vele. Awuthi yami. Ubeka ngaphezulu kwamanga kodwa mntu wami. Yeah. And amanga nenkani. Baby mina ngama. Nakho why ungahlambuluki usho ukuthi noma kayi1. Okay, at least ke shona Awunawo amanga but indlela Unamanga. owenza ngayo Good, yenza ukuthi anginamanga. unamanga. unamanga sister. Anginamanga. No sister, Ngithe ngabe this wena guy. my sister. Mina ngiyavuma, ngiyakuzwa mina ngithi mina ngiyaunderstand. Vele wena no Chivas niyajola. Inkingi ngabe uyasho sister ukuthi uyaxolisa, wenza imistake. Musukwenza lo mjidi inyoni. Mistake. Angiyenzanga next baby mina. Mina didn't make a mistake. Uyangishela. Pho why singamfoneli lithi simfonele ke. Ngithe isikhathi sakhe asikakashaya. Uyo usemsebenzini so disturb abantu wena. Wena uyafika Usaqutshona lo muntu ensilima mfethu. Angathi kumele sidivorce. Sidivosa ini? Lo mjolo. Angeke ngivume Divosa lo mjolwana. Kumele siwuqede. Sidivosa ini baby? Umjolo. Kumele siwuqede lo mjolo ngoba Nguphi loyo? Lo. lo wethu noma lento 2 minutes lo muntu uqeda ukufika la. Wena sesiyadivosa. Hawu. Is that possible? angithi kufana nokwenzeka kwakhona into eyenzeka isikhathi esincane. Baby. Hey, side lesikhathi labantu bedlana. I want to understand something. You believe this guy uqeda ngumbona? Ifoni yami angeke ngiyishiye lezi zinto lezi ngazi ukuthi I'm going to disrespect you. So when today uzothemba this guy ungamazi. Shukuthi wena wothi ngeke uyishiye kahle kanze ifoni. So uyayidelete lezi zinto simbambe out of guard. Ngidelete Utsho manje ini? uyishiye ngendlela eright Angeke ngidelete okay mina ifoni yami ngihlele ngiyibeke lapha. Why this guy engafoni? Bufana uzwe ifoni eringa every day or anytime. Hayi uyamtshela ukuthi afone nini. Angimtshela sithandane. Angithi bona manje nawe uyamfayithela ukuthi singamfoni. Emhlawumbe uyazi okay. uthe past 4. Okay, I need okay. to okay thatha inamba yakhe uzofona ngesikhathi sakho. Not today. Isaphuma ifoni. Baby. Nangu baby wakho. Awuthami ungavumi. Ngeke uzodlala abantu kanje egoli wena usuka kude. Kukude Eastern Cape uthi ungazodlala mfethu umuntu oyisukela le ePorokwane mfethu. Yeah. Baby sina how many years wena uzofika lo muntu lo ozoxoxela izinto lezi ungasi understand. Kanjani sister menza understand mfethu. Ngabe uyasho ukuthi at least naye. Number 1. yindaba bengayisebenzisa ikondom. Ikondom yani. Sisebenzisa ikondom for what in this situation? Uthe wena amakondom akawatholanga sho ukuthi ningawasebenzisi. Usho wena sho ukuthi labantu ade beququdana. Uyisholo sister uzwile nayi necamera singakubona welcome umzwile. Ushilo ngabe yaxolisa uthe wena ikondom aniyisebenzisanga ingeke mina wena angeke angeke sister utayisani phela ama tracksuit nami khona uzongilokhuzana nje ya wena angeke ngikuthengisela ngoba uyojika futhi uthi sengijola nawe angeke angifuni wena ngikuthengisela oh shuthe laba bathengisela ujola nami uyabona uyabona ukuthi uyasiqabanisa ngibhizinisi njani baby bangakho abandoda angenayo lapha endlini azofuna uborile awuthanga ayingakho wena ukhona ngiyakubona uborekile uyazi thayini lesikhathi futhi ngokusiphatha kangaka yazi into umuntu mongamcabangele entweni kuyo ikhona lento leyo ukuthi ngaqala nje vuka soyathola ukuthi uyakubona ukushaya emveni kwendlebe ayish manje ezinye izinto vele ungazi ukuthi khuluma yilo ayenzani vele ubone nje ukuthi amandla aphi ayakubona ukuborile angeke ngikubhore awuborile ayabhora lo sisi sisi ngikuthanda kanjani nginakelela kanjani ngisithandana kanjani ungadisturb abanye abantu wena no Chivas niyabhora ngoba nimosha ipati la nimosha ipati buka umoya wa brothers wena uyaxolisa yazi le uthi mhlawumbe ungathi uyaxolisa mhlawumbe nomoya wakho nga-uplifteka mfowethu ngiqamba manga nento ngisho ngoba akakubonisi ukuyisola yena usadefenda vele lamanyala wenza ngizoxolisa ne mara uwazi ukuthi mina ayikho yonke lento leyo baby I'm sorry kwenzakaleni akuyenzakala nganiksi sengiyaxolisa ngoba fanele ngixolise uyaxolisa and then mawuxolisa akuna action uyithatha kuyaxolisa okay wena ngifuna ukuthi ukhulume nayo Chivas but not now. Hayi nini ngingasekho mina sizofonela ayithi sahamba mina sifuna ukumhlanganyela sifuna ukumhlanganyela no Chivas baby sendlini masifika endlini sokhuluma naye uzwele ukuthi uthini maka mina ubeka ngishela ngamstopa ngathi no I'm married. If yena akakhulumi lo ukuthi ebeka kushela ze mina ngibiye ngizokuthemba kanjani baby fanele ngitshele yonke into ukuthi bayangishela iya kumele ngitshele as boyfriend awuthi yamvula ifoni yakho hayi baby lahla lo muntu mfethu vula lahla lo muntu awuthi yami tshela mina bamba sister
Okay, mase ngithi type uzothapha la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe izizobe utoyibaby wakho yazo. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Is tap la put I love you. Hey, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Yeah. Mfethu, wena ufihlani ngapha mfethu? Ubani uthando? Lo my sister senza umculo. My sister. Yeah, my sister ngoba umuntu osisi. Asulo sisengimazi. Uyamazi? Wena wenza umculo no my sister, wena uyamazi my sister. Also uyazi ukuthi bayacula no my sister. Hey baby. Nenza music kanti nonke? Uthini uthi uyamthanda? Yeah, senza music song. Uthini? Uthi ngiyakuthanda nami. Shothi uthanda music naye ne? Akathandi wena. Yeah, ngoba bekhona ingoma besiyenza soyi2. Wasethi uyakuthanda. Sibe siyenza soyi2 mhlambe ke yiyo ke leya ngicabanga ukuthi mhlambe that's why izothi uyangithanda. Bokuyingoma ebe romantic. Ithini? Ithini? Ithini Romantic, leyo ngoma? baby. Ithini leyo ngoma? I-romantic ithini? Ubethini ku my sister? Baby, uyima unicula ingoma romantic. Why ungangithathanga endlini siyenza ingoma romantic song? Why this girl? Why Thando? Ngoba bengicabanga ukuthi mhlambe wena ngeke uzobe interested. Kanjani ungangibuzanga? Kanjani ungangibuzanga? Sisibona. Awudelete lapho. Awutype uthi I love you. Uye kungiyakuthanda. Mhlawumbe uzothi I love you music wakho. Yeah? Wena Hey baby Felicia. hayibo. Kanti bashiyana futhi. Edoka. Kanti Felicia. ubani futhi uFelicia? Angimazi Felicia. Uthi I love you again. Hayi. Awusamona ngathi uwesa. Hi baby. Usisithando umdlele studio. uFelicia yena emuvi. Sisibona profile. Yo. Yellow bone. Awugel. Noma ngaba yellow bone ngeke azafike kodwa kuwe. Aw. Manje wenzani ngabo ke? Ayikho into engihlanganisa naye. Just uyabona manje wabukela i-story engangifeature kuso nge-acting. Manje wasike yabo yazi Hayi beba ngeke ayikho lento manje leyo. wasikwamtshela ukuthi mina ngiyicrush yakhe. Manje angiyiphenduli leyo nto leyo. Baby wena usothandana no Felicia. So wena awuthemba uyi-celebrity kahle kahle. Cishe ngizama ukuba yi-celebrity. Uyilo. Ngoba sihamba sonke wayilabo ubanini nabo Felicia. Lesikhathi uthi uyahamba uyobhuka kusho ukuthi bayobhuka no Felicia. So uyi-celebrity my brother. Awuyange hotela no Felicia. Angiyange fika angiyange hotel. Wena ubani kahle kahle mfethu Nami ngoba understand. ngathi lo muntu udumile futhi. Ubuye uFelicia ukuthanda ngoba uya-actor. Ukuthi ngake ngahlangana So uya-actor la uzosi-actela la. Hayi Hayi baby kusho ukuthi nami uyangicela. Yeah. cha ngikutheli isithando sami. Uthe uya-actor wena. Yeah ngithi ngiya-actor ngokuthi bani ukungifeature kulezi zinto ezi. Baby wena uhamba Uya-actor. ebathroom uthatha ifone ufaka la epokotweni Yes. kusho ukuthi indaba leza ukuthi abo Felicia nabo Thando bazofona. Yes. Cha umuntu wami. Mina ngimangele ukuthi why manje ifone ayisahlali lapha wena ubusy ngapha. Isithando sami akukho njalo yazi. Yeah. Wena ushower baby wena ungena ngayo eshoweni. No beba akukho njalo. Hayi sister, ngicela ukubuza ke mina. Pretending. Uya-actor wena. Nawe sister uyajola. Mina ngijoli. Angijoli. And if mina ngizojola umuntu oyi1 wena bayi2. Uthini my sister? So my sister uthini Wena 2. Mina mangijola it's one person wena 2. Just uyangisola. Hayi asikusoli bu. Hayi baby Bali no. wayi. Baby no when Aye. wes. Mfethu, nawe ngabe uyaxolisa. Mhlawumbe ningayilungisa lento. Eish. Kodwa wena uya-actor wena. Happy Ngisakuthemba. wena actor le acting vele kusho ukuthi maybe uyangicela nami. No acting le ngikhuluma ngayo mntu wami uyazi le enginokusho ngithi ngo-actor ngishutha in. Ushutha nabo ke. Ushutha nabo. Angi-act. Why mina ngababone TV abo Felicia? Angithi kalo ngeke ubabone. Uya-actor lo mjidi. Yas-actela. Angithi awubazi wena. Hayi baby wena Awubazi. Hayi wena. Sister sazoqhubeka ujole nalo noma nizoqhubeka ni-actor. Askisi ngiyaxolisa. Uyabona kuya-actor ke manje. Hayi baby angeke. Wena Yabona lokho wenzayo. Ngiyaxolisa. Serious ngiyaxolisa. Kade uthi wena unalutho awenzi lutho uya-actor ke manje. Ngiyaxolisa. Wena sister ngathi ubusungasamthandi my brother ngoba nawe uyafeba noShivas. Mina ngifebi naye. Ngiyasho ukuthi how can he be having 2 people? Wena ubuna one uShivas. Mina aso umuntu wami makaya mina uWest. Isnake sakho uShivas ngaphandle Just kwekondom. abantu engizwana nokubonana ngidibana nabo kwendlela engihambayo. I act. Yeah. No.
khona into ozoyithola uma uqeda Malini ke lo sisi wakho? for kumi-actela. Mina everyday ngiyakufonela ngiyakubuza ukuthi unjani. Ngicela nemalini wena umupha malini ke? Just imali ekhulu inyana nje. Umupha imali ekholi? Ekhulu inyana nje. Hayi sister ehlisa umoya lo muntu usazowuthola umsebenzi. Umupha imali ekholi? Kodwa uyazi ukuthi yonke imali. Mina mangicela imali inwele fanele ngiguqe ngedolo ngithi baby ngicela imali inwele. Nisazoqhubeka yini nijole njengoba Hayi mina ngisamfuna. Yes sister sorry ungasheshiki ukusho lokho ungakhohlwa lo uya actor and lo ungambona ku generations kusasa so ungamthathi nje kancane icabange lento This time makayenze le generation endlini akuna generation. Ngicela wenzele mina ke. Musuka wenzima. Okay, ngiyavuma ke amaphutha ngiwenzile ke ne. But uyayazi indlela engihambile mina nami. ya actor. Hayi ngizokholwani manje mina uphume emlomeni wakho. Sister uyibambe imic kwenikoco actele. Ngicela ungikhole. Kholwa mina. Baby ngishitha. It's not about cheating, babe. It's not about cheating. Habi mina ngisakufuna. Yeah. Awusangifuni. Mina baby ngisakufuna. Vele bengasakuthanda my sister. Mina ngisakufuna. Sho ukuthi vele Abantu abayi2 baby. Sho ukuthi mawuzongithola nephuthe li1 wena ube somtshela ukuthi awusangifuni. Usho ukuthi vele bongangifuni. Vele. Mina Bongithanda kodwa. mina baby ngiyakuthanda ne. Maka mina ngeke ngikujolela ngabantu abayi2. Hayi ngikujolela na umuntu oyi1 maka ngeke. Umjoleleni oyi1. Angeke ngikujonele baby. Bengajoli nalabo abantu. Angijoli nabo just ngihlangana nabo kwindlela engihambayo. Oyaziye ngikutshela. Musuku actor. No, angi-act bro. Hayi yabo manje uya-actor hayi. Uba somlilo ngala ngizama ukulungisa izinto la nomuntu wami. Ngicela ungabasi umlilo. Ngicela lo muntu ngibuya fere ku ngibuya fere. Nibuya phi vele ngoba inamba ngeinyawo kanisuka kude anikhathele. Ukuthi mina ngeke ngibuza wena ukuthi ubuya phi because thina Hayi thina besiyiwokela thina. Yabona nomuntu. why uzowalk ekasini la siwalka khona. Nathi le kasi siyalithanda. Manje ayibona mase ngifake kuyo bra. Ngiyaxolisa sithanda. Awushawo wena uthi wena ndoda usuka le Monfrere. Ya ngisuka khona Ikade nihamba. Kade ngihamba mara ngisifikile kudala sikhona la eJozi. Sister usazoqhubeka ukujole nalo. Awusamfuna ngithi. Nawe ngoba vele uzoqhubeka noChibas. Hayi ngiphendule ke lo. Washa? Manje kodwa uthi angifuni. Ya akakufuni. Uzoyabuphi. Ya uthi akakufuni. Ibuhlungu. Ibhlungu. My heart is sore right now. Angithi I'm hurting. sorry. For what? For cheating with 2 girls. How can I trust you again? Wena for cheating with one man. Asafuni. No, I didn't cheat. Why ungafuni simponele? Baby, mina I'm done. I am done. Haya, Baby, I'm done. asinyusa amagama kule story. Baby, I'm done. Ekuthiwa kakhulu ke. Awuthemba ukuthi sewuba igama mfethu khona so recommenda as an actor. Uzube nathi Nongwane. Hayibo. Ha! Ay my brother uluze uChero wakhe uqeda lapho uluza nerole ke manje King Ginger Cream de la Cream no bayajolelana bobabili my brother ujola ngathi uma sister ushaye 1 ongafunanga nanokuthi ufonele. My name is King Ginger Cream de la Cream uzube nathi Nyongwana Generations tomorrow morning. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.